Thokozani bogogo nomkhulu, day 4. Hayibo. Nakho ngiphethe. Day 5. Siyaphusha. Segazini lento. Isegazini lento. Siyayenza iyenzeka. Ngamandla. Siyaphahla amakhosi. Siyaphahla inhloli enkulu. Namhlanje ke makhosi impepha sifaka ngamabomu purposely nesinefa sizokusebenzisa. Sikhona nje kodwa sizokusebenza. We only using candles. This is to show people laba abathi gogo angikwazanga ukujoyina because I don't make candles. Ngikwazanga ukujoyina anginayo impepho. Gogo angikwazanga ukujoyina anginayo anginaso sniff. Namhlanje we overriding that ukubonisa ukuthi we can still move forward. Siyakhuleka kogogo nomkhulu, siyakhuleka kogogo nomkhulu basekhaya komalume, siyakhuleka kogogo nomkhulu basekhaya komama, siyakhuleka kogogo nomkhulu basekhaya kithi, siyakhuleka kogogo nomkhulu basekhaya kithi. Sizocela lana bogogo nomkhulu i-financial breakthrough. Sizocela lana bomkhulu i-financial breakthrough. Sizocela impumelelo makhosi amakhulu. Sizocela ukukhanya makhosi amakhulu. Cela nisikhanyisele makhosi amakhulu zonke indlela eyifaka phakathi isimo semali. Noma ngabe yini efaka phakathi isimo semali, sizoyicela ukuthi ikhanyeleke, ukuthi ivuleleke makhosi amakhulu. Bese sicela ke idlozi lakomalume nedlozi lasekhaya ukuthi nawo aphakame makhosi amakhulu, azivikele endleleni yethu makhosi amakhulu. Uma siyolanda imali makhosi amakhulu, uma siyolanda isimo somnotho makhulu, bese sicela ukuvikeleka kuwomabili amakhosi. Siyayithoba amakhosi amakhulu, siyayithoba indlondlo, siyacela indlondlo, siyazehlisa kunina amakhosi amakhulu. Siyacela makhosi, siyacela makhosi, akungabi yinsuku zomdlalo lezi esiyithathile eziyisikhombisa amakhosi amakhulu. Baningi abasukumile la bekhona amakhosi amakhulu, bakuthatha lokho amakhosi amakhulu ngendlela yokuyimisela engaphezu kwamandla. Akungabi ukuthi sisemdlalweni indlondlo enkulu, awube kuthiwa kusemsebenzini makhosi amakhulu, sizokwazi ukuthola umvuzo emva kwey'nsuku lezi ezisikhombisa. Sicelela nalaba amakhosi amakhulu abasanda ukubona, abasanda ukungena amakhosi amakhulu, sithi nabo ningababhali ey'ncwadini zabantu abangahlelekile, bebengazi makhosi amakhulu ukuthi kunohlelo olufana nalona. Inzima le ndlela makhosi amakhulu, kunzima ukulala uvuke makhosi amakhulu. Abanye abalali isidalo. Siyacela Ndlondlo enkulu, siyacela makhosi, siyacela indlondlo, siyacela shingishane lamavula kuvela emzini noma emadoda. Kusinikeni ukhiye, sisikisa ukhiye kulo 7 days makhosi amakhulu. Sizosikisa ukhiya sikulocksmith okuyidlozi, sizosikisa ukhiya makhosi amakhulu. Siyacela makhosi amakhulu, sicela nalabo abalelela ekhaya makhosi amakhulu ukuthi ukulala kwabo la ekhaya kube nomvuzo omuhle. Sicelela ngisho abasebenzayo la ekhaya kube nomvuzo omuhle makhosi. Siyacela Ndlondlo enkulu, siyacela makhosi, nibakhulu nina, niyakwazi okufanele, niyakwazi okusifanele. Sizoyilahla kunina, sizocela kunina ukuthi kuvuleke izinto makhosi, izinto zenzeke, nizenze zenzeke, niyithinte ithinteke kulezi insuku eziyisikhombisa. Sicela ukuselisa ukhiye uzovula yonke iminyango, kodwa mayivule isikhombisa okuyiyona yona enemnotho siyonela, ngoba siwona umhobholo, asiwona amagovu. Asifune kona ukuvula yonke iminyango, cha, asikho lapho. Sicela njena ukuthi lo master key uvule icapha zeyisefo zeyimali zeyindodla zeyimali eziyisikhombisa. Kuyosiphilisa lokho, kuyowaphilisa, kuyoyiphilisa iy'ngane, kuyowaphilisa abazukulu, zoyiphilisa izizukulwane. Nazo iy'ngane-ke phela nazo zizoyilandela ubayo okhiye, nabazukulu bazolandela ubaba okhiye. Kusho ukuthi kuma-generation azolandela amakhosi amakhulu konke kuzoba sekulandela. Kodwa sizocela amakhosi amakhulu ukuthi in the midst of everything that is wrong or right that has been done by our ancestors, don't involve us. Bless us. Bless us. Bless us. Makhosi amakhulu, kunabantu abaphahla ngenhliziyo ngoba banani abanani. Kunabantu abavuke nathi ngenhliziyo, bavuke ngathi ngokwemfiso. Nabo siyababeka, sithi nabo into zaba ekhanya mahhala, akufuneki imali kulento esiyenzayo makhosi amakhulu. Siqale uhambo olungadingi imali makhosi amakhulu, olungadingi imali, okudinga ukuphahla makhosi amakhulu, ngoba ningithumile makhosi amakhulu ukuthi angingaphahli ngedwa kulokho, angibabonisi ukuthi ngiphahla kanjani, ngoba nina Ndlondlo enkulu you understand isikhathi esiphila kuso sani se-technology. Kodwa ngase ngikuphahlela ukuthi ngicela ukungayenzi live, anangivumela ngoba niyangilalela. Ngiyabonga, ngiyacela makhosi, phakame yonke into, khanye konke, khanye konke, akuvuleke la kuvaleke khona. Abantu mabaphumelele la bangaphumeleli khona, mabaqualify la bangaqualify khona, la kuthiwa angeke akwenzeki ukuthi uthole icredit, akwenzeki uthole umuzi, akwenzeki uthole imoto, akwenzeki ukuthi ingane iqhubeke ifunde, akwenzeki noma yini, kodwa kwenzeke. I-financial breakthrough ngane zakwethu, akufuneki bogogo nomkhulu ukuthi i-financial breakthrough ukuthi ingavuli yonke into, akuvuleke konke. Sizocela ukuthi yonke into ivuleke. Asiphethe lutho esandleni, asinikeli ngalutho kunina, asikho ebhavini lamabhavu olwandle, asinikeli ngalutho kunina, sizoyiphosa kunina, sizoyiphosa kunina, sizoyineka kunina. Siyacela makhosi. Siyacela. Siyacela makhosi. Sicela sivulele indlela. Sicela sikhanyisele. Kumnyama. Kumnyama makhosi. Kumnyama. Asibone indlela eyaphambili. Kumnyama. Sizocela ukukhanya kube khona. Sizocela ukukhanya kube khona. Kumnyama makhosi. Asibone indlela eyaphambili. Sizocela ukukhanya. Ngiyayithanda inkulumo eyibuya koza kwethu esiphahla nabo, mabathi sebayayibona impumelelo. Ngicelela nengane kamama ade elana esePitoli ukuthi yayicelela ukuthi ithole umsebenzi. Yebo, isigive uphile ezintweni eziningi ngoba kade behamba bengena beqolwa. Ngiyayicelela leyo ngane, ngiyamcelela lowo sisi ukuthi umuzi wakho ungadliwa. Uvimbeni lo muzi ungadliwa. Nawu Jesu. Nawu Jesu. Uvimbeni ungadliwa. Uvimbeni ungadliwa. Uvimbeni ukuthi ungadliwa lo muzi. Naye ekwazi ukuthi efike la ekhaya, simsize athole umsebenzi. Siyacela makhosi amakhulu, siyacela indlondlo enkulu. Nawu Jesu. Sicela izinto nizenze zenzeke. Nibakhulu nina. Nibusisa ngisabasemajele ngaphakathi. Nibusisa abaseyibhedlela. Benze izinto zenzeke. Ngeke ke nihlo yena. Bekhona uma wakhe namhlanje. Ehamba nesililo. Uthi akasazi enze njani. Ngiyambika namhlanje, ngiyacela ukuthi asimvulele udade umsebenzi, asiyibambe indlu ingadliwa. Asubamba umshado ungabhidliki. Siyacela indlondlo makhosi. Angazi ngibonga ngani makhosi amakhulu. Angazi. Angazi ngibonga. Kodwa siqhubekeni. Baletheni abantu basinde kodwa. Ningangilethela abantu abangeke basinde uma befika la ekhaya. Salukazi ndoda. Mavula kuvuliwe sena wathatha. Asebenzeni makhosi. I-booking line kuseyiyona 035 799 5703. Siyaqala ke ngingashaywa amaqola. Amaqola ami ngomumo ayaqola. Nokubona umuntu athi fakani imali. Uyifaka kanjani imali umuntu ongamazi? Uyilahlela kanjani imali umuntu ongamazi? Asikwenzi la ekhaya. Siyacela ke amakhosi amakhulu ukuthi lo msebenzi ungabize, lo 7 days ungabize. Mabasinde abantu, mabanotha abantu, mabathuthuka abantu, kube kuhle. In the midst of the challenges that we're facing in South Africa, in the world, we ask for prosperity. Allow us to prosper. We ask for us to prosper for everything. Zonke izibopho eziboshiwe in our names, we place them in the hands of our ancestors, the ones who have all the powers for us to prosper, for us to make it in this world. They were here before us. They had their chance. Siyacela. Akukho okuningi esicelayo. It's prosperity. It's wealth. It's richness. Because we want to live the good life that was meant for us. Makhosi. Angazukuba mude. Shingshan, Zomboya, Mavula, Valiwe, Emzini, Amadoda, Locksmith. For 7 days, sikhathi ukhiye. Plain 7 days, thokozani.